Ngibingeleleke emakhaya, ngibingelela abantu abadala, ngibingelela ogogo, ngibingelela omkhulu, ngibingelela umama, ngibingelela abathandi bebhola Africa yonke. Ngiphinde nginamukeleke ekhaya Durban Network Sports Avenue. Today we are going to focus more on AFCON, i-curling, i-selection squad, i-Betway Premiership fixture. My name is Sithokoziso Wakantshanga, the first lady of sports khona la ku Durban Network. Angihambi ngedwa ke namhlanje ngihamba noBhungane. Mfethu angikwamukele ngiphinde ke ngibonge kakhulu lesikhathi sakho. Sawubona Manjanga, Ngiyaphila. Ngiyaphila mfethu ozamuhle. Thank you. Yeah. Mfethu Nawumuhle. Ngiyabonga. Yes. Angazi ukuthi indaba lokwanconywa abantu besifazane, but abantu besilisa banconywa. Ayinqonye indoda akuthiwe indoda. Ihle kahle komo zayo. Yes, mfethu. Ayinqomi izochitha. Izochitha. True. Yilanga. Yeah. Mfethu ngibingelele kubathandi nababukeli Durban Network. Sesibuyile bafethi yaqala lento yaqalaza. Yes. Siyaqhubeka nalento bafethi ngiyacela before ngikhulume ngicela ukuthi nonke nisifollow nisilandele kuzo inkundla zokuxhumana. Sikhona ku Facebook Durban Network, sikhona ku TikTok Durban Network, Instagram sikhona ku YouTube Durban Network. Sicela nisubscribe ku YouTube wethu bafethi. Siyabonga kakhulu isupport enisinikeza yona konke. Kusukela manje ubheka phambili sobe sikhuluma ngafkhona nje makade sho Sithoko siphinde siqhubeke sikhulume ngayo neWorld Cup. So yebo injalo ukuze nje wena mbukeli wethu emakhaya ungeke usale le ndawo luselude uhambo kusekude sazonilethela kona kusekude kusezikuningi sazokudeliver kusezi AFCON kusezi World Cup okay kusazoqala i-curling kukhulu kuningi so asifuni umsebenzi wethu ukuthi ungasalele emuva uhlale nje uupdated ngayo yonke into eyenzakalayo la kwezemidlalo. This is Durban Network Sports Avenue. Asifuni kushiya lutho ngaphandle oluphathelene nezemidlalo. Wena okwakho njobe seshila uBhungane uyasilandela kona wonke ama socials ethu. So Bhungane ngicela ukuthi sibheke lapha ya kwi siyazi ukuthi amehlo wonke njengamanje abheke kwiAFCON. So si country nje ifocus yethu no coach wethu Hugo Bruce esimthanda kakhulu mina kuyamthanda umqeqeshi. Yes sibheke kuAFCON. From there straight to iWorld Cup. Uyakhumbula ukuthi sina bronze thina. Yeah true. Sinendondo yethu sithina. Esayithola ngalo umqeqeshi wethu Hugo Bruce. That's why ngithi ngiyamthanda ekuningi asazosenzela kona. It's so unfortunate ukuthi kuke kwaba waphuma ukuthi hayi ngathi sezobuya hoxa esikhundleni. So asibheke lapha i-selection yakhe ye friendly. Kune selection e friendly bafana kuningi kokukhalelekayo. Abantu bayakhala abanye bayasho ukuthi abantu why asimbona uThembinkosi Lodge. Yes. Yindaba and ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe noShabalala bekumela bekhona from Kaizer Chiefs. Ngekho ngisho oyedwa umdlalo weChiefs kuleya selection yakhe. And it's fair. Yeah, uthini umbono wakho lapho? Akuqala bafethu siqale sinikeze uHugo Bros iflowers zakhe ngesikhathi esaphila nangesikhathi sala eSouth Africa. Hugo Bros ngomunye waba coach abafikile eMzansi bacoach squad basithatha squad basibeka phezulu. Sike sabanayo coach uClive Barker nabanye abacoach but ngifuna mention uClive Barker because wasibuya la endono ngo1995 1996 lapho nje. So if uqhathanisa uHugo Bros noClive Barker uyabona ukuthi there are a lot of similarities when it comes to ibhola. Ikhona lento. Yes. uHugo Bros bafethu senzele okukhulu kakhulu. Iqembu lethu libuyisela isidima. Thina besingaziwa. If ubuka nama rankings, droppile kuma rankings manje both Africa na kuhlabathu is in the world. uHugo Bros win ama games are more than 40. Ekhona la sedlala ama games are more than 40. So win more than 26 games. Sescore ama goals amaningi. Ngesquad. If I'm not mistaken right now, I think uHugo Bros is about 21 goals 21 games unbeaten, something like that. But omunye ocoach aba consistent nabakhona sure. So manje ukuphendula icries ezikhona kubantu about iselection kaHugo Bros. Ngifuna uqale ngiye ku tradition yakhe uHugo Bros. Hugo Bros masembuka ukhosho kanjani. Hugo Bros ufikile eMzansi Afrika wabuilda i-team around uThembazwane. Thembazwane njengamanje una 36. Uyinjadi. Injadi. Uyabuya njengamanje. But Hugo Bros something esquadini. Why? Build a squad, ufika build a squad around uThembazwane. Ngalesa sikhathi Mamelodi Sundowns yayine winning mentality ne consistency. Ukora ama goals na yonke into. Thembazwane is one of the best players we've had in South Africa. That's true. Why build around here. Something ngamanje. So nje build around here ne Sundowns ngalesa sikhathi. Njengamanje udriftile ubuild a squad around which is moving on ukuya kuAFCON. So we build around Sundowns ne Pirates namanye amaqembu. But I'm talking about the core. It's around i-Sundowns ne-Pirates. Into efana uyibuye kuHugo Bros. Fa ubuka ukuthi i-selection it's not just about umdlali
owenza kahle kuleli sonto na next week. Is-selection ka-Eugeo Bros is based on consistency. It's based on the team odlala kuyona. I-team odlala kuyona yenzani njengamanje. Yebo ngisho yenzeni last month na yonke lento. Kuningi akubhekayo. Bheka indlela umdlalo ayiphatha ngayo. Kuningi akubhekayo. Of which if uyambuka ngocoach loyal kakhulu. He's very very loyal. Buka abantu abanje abafana no ubani kambela mjida abantu abafana noThembazwane. Yes. Thembazwane i-age yakhe ayimvumela ukuthi abe squad emdala. If you look at i-players that we are selecting njengamanje, he's selecting young players. Then there's Thembazwane. It has nothing to do with the age. Thembazwane is a baller. Thembazwane indlela ayiphethe ngayo indlela enza ngayo izinto is different. Siyamdinga esquadini. So mina engakusho kubantu abantu abangakhali ngoEujo Bros. I-selection kaEujo Bros isidinga ukuthi simsupport, sidinga ukuthi simeseke, siseke iqembu lethu. But the problem that I have with Eugeo Bros is the wording, amagama awasebenzayo. Ku-response yakhe mebuza izinto athile. For example, him talking about indlela akhulume ngayo ngo Lodge. I didn't like it. Yabona, because amagama awasebenzile laphana ukhulume nge-age nanani. Then that's contradiction if you look at Thembazwane. Don't mention it. uThembazane mdala kuno Lodge. Ngiphinde futhi uThembiko Lodge be Club World Cup. He played against the best team in the world, Manchester City. Yes. He played against the best coach worldwide, Pep Joseph Guardiola. Pep Joseph Guardiola gave uThembazwane Mamelodi Sundowns uThembazwane iflowers up. This team can play. So if you I mean ulekuzana sorry man Lodge ne White Dad at the time. So if you look at le impact le experience, and then now Lodge iqalile season ku White Dad uscore more than 6 goals, more than 4 assists. I think usedlale 10 games or something like that. So if you look at that impact, Lodge is on form right now. So more responder, you cannot respond as if you respond kumuntu off form. You cannot respond as if you respond kumuntu ongenayo experience ase Africa. Experience ehlabathi, because udlale ku Club World Cup wa perform wascora ku Club World Cup. So awukwazi ukuphendula ngale ndlela. Yabona ngisho. Ungasho ukuthi ungazibeka ezinye izizathu kodwa isizathu sokuthi usitshela ukuthi i-age yakhe nanokuthi akana ndawo squadini, I think that's insane. You know, asiyamukela. So now mangithi i-problem naye wedding kaEujo Bros, ngisho ukuthi njengamanje njengoba siya ku-AFCON sisiya kwilokuzana kwi World Cup. Sidinga unit. Sidinga unit eSouth Africa. Manje uEujo Bros usibreaka phakathi yasihlukanisa. I-comments zakhe ne-responses zakhe these one is divide the country. Selection yakhe. No, I'm still going there. Going there, yeah. So now, do we need that as a country? No, we don't need that. We need unity, you know, as a country. So maybe if we uEujo Bros angazama ukuthi mhlambe indlela akhuluma ngayo indlela responda ngayo lisibe ngcono, maybe ezinye into sokwazi. Let's come to the selection. There's nothing wrong with uEujo Bros ayenzayo when it comes to selection yakhe. Uyabaza abadlali abafunayo, uyabaza abadlali abazokwenza into efunayo. Lodge right now is on form. But if uEujo Bros uthi Lodge akamdinge right now, then that's fair, but make it make sense to the people. But Bungane, last time when you were here, wow, complaining ngokuthi i-selection yakhe ayikho good ngoba kunabadlali abakwi-form ababuya ku Kaizer Chiefs akaba select bona. Then today you are singing a different tune. No, sir, I think you're mistaken. I said the same thing. I said I don't have a problem with selection by uEujo Bros, but I have a problem with the way indlela responda ngayo kuma journalists. Yes, I still maintain that. Yebo ngisho i-selection ka coach anginayo problem nayo mina. Why so? Ngishilo ngathi uEujo Bros I think kuna 20 or 21 games unbeaten. Mangizothi uEujo Bros makahambe manje ayongithathela uVilakazi, ayongithathela uShabalala Kaizer Chiefs, which is my team, the best team in the world. Ayongithathela yena, ayongithathela uMcCarthy. Yebo ngisho abese ngenza isibonelo, abese susa bani, abese susa uMbuli, abese susa police, abese faka labadlali. Sibe sesilose game. Then ngithi uEujo Bros akenze njani? Because njengoba sengishilo uEujo Bros ubheka ama aspects amaningi. Discipline, team yakho yenzana leyo. Winning, do you have a winning mentality and all stuff? Do we have a winning mentality in Kaizer Chiefs right now? No, we don't have it. We're struggling. One goal, we win this game. We don't. Philosophy here to I come none right now. Yeah, but sure we've got our own problem. So players from Kaizer Chiefs must be patient. Ngiyakhumbula nje ukuthi kade okay masibheka lapha kuyi Premiership table. Ngiyakhumbula ukuthi kade ni leader. I think benine gebe la 9 points. Njengamanje ngaphansi kwe Sundowns ngaphansi kwe Pirates.
No number 3. I think we are 22 points. They are 24 and 20 something, but I think there are 4 points in between. Yeah. We're supposed to be number 1 if ever we were consistent. We lack consistency, and if you bear even scoring chart set, Tina maybe Gamma games out 2 or 3 lapho sike sakora more than 1 goal. Yebo tengisho. And it came Kaizer Chiefs meqala ke kuzuthi we are winning this game simply because of the structure. I mean, Orbit ngathi. What is Orbit? Yeah, Yini Orbit? Phela. Play with parades, play with Chiefs, play with arrows. Usiconvince usibonisa ukuthi nazi structure sakho. Tactical umnandi ngayo yonke indlela umnandi. Asikubona. Dliwa ngo2-0. Ubuye back sibone resilience ukuthi this team is resilient, this team is ready to challenge izinto ezinkulu eAfrica yabo tengisho sihambe sadlala eAfrica safika sa draw sabuya sawina la yabo lo mdlalo yabo awukho sure ngento yenzayo. But if you look at iOrlando Pirates, you look at this influence isibone iOrlando Pirates which I spoke about previously. If you look at iOrlando Pirates yedlu ngo3-0 away yabo yaze ekhaya. I tweeted to say iOrlando Pirates would come back. It came back. 3-3. Yes. They went on penalties. My penalty afana ne cake. Singawin. So we cannot. So what I'm trying to say is that njengamanje asingakhali sikhalele uJoe Bros sibe singena consistency emvekhaya. Asilungisa izinto emvekhaya sibe patient isilinde. Sizobizwa nathi endaweni. Ngamanye amazwi vumani ukuthi akakabi isikhathi manje ngoba kusenezinto ezithile kufanele silungise. Njengamanje besides ukuvuma support squad asinga-support Kaizer Chiefs. Mina ngisupport ibhola ngilandela Kaizer Chiefs but I support football. Yebo tengisho Hugo Bros I'm behind Hugo Bros 100%, but I'm not behind his speeches and whatsoever. Behind indlela edlala ngayo squad njengamanje AFCON I'm positive iAFCON sokwenza kahle yonke le nto. We're still going to touch on that, but I'm positive yebo tengisho. So I would urge everyone in South Africa ukuthi njengamanje asihlise imimoya sizama ukusupporta i-team squad, because if we don't do that then kuzonakala, because team spirit set team sizoyifila ukuthi thina la emuva there's a controversy. No social media sorry siya no social media ugcole yonke indawo kuyabonakala abantu bayabona abanye amazwi ukuthi eSouth Africa so kuphilwa kanje ababantu bakhona babambisene. Exactly. Yeah. We need unity right now. We need to be united. Yebo, more than anything we need to be united, because in order for any team to win something, you need unity. You need the spirit, you know. Inkinga ukuthi abadla ama supporters we Chiefs, let's assume isquad siya ku AFCON must loser, they will pinpoint abadlali abathile but ukube kwafakwa umdu ngabe siyawina manje kodwa they pretend as if ba support isquad. Problem la ikhona siya iku Bros. Yabona if uYoe Bros ngizonze lesibonelo, if you don't select uChabalala for example, which is on form, Vilakazi which is on form right now, ngowezinga leKaizer Chiefs right now, if we don't select them then super basha, don't make them as if they are nothing. Indlela okukhuluma ngayo to say okay right now we still have these kind of players and this is consistent, this is what we want, they don't have this at the moment, then you move on. Yebo tengisho so kwenza abadlali beKaizer Chiefs nabalandeli beKaizer Chiefs ba feel bad. So you are trying to say inkulumo za Hugo Bros ukuthi ama supporters of Chiefs anga support squad. I'm saying that, and to add on that, uYoe Bros in 2018 ngomunye wabantu abefaka iCV kwiKaizer Chiefs apparently. Really? Yeah, bam reject. So that might be another additional problem, you know. So, okay. Yeah. So I didn't know that. That's ukubona video ifaka. Ukubona proof efaka iCV. Siyayisho nje but so yeah, isikhathi bakhona inkulumo ezikanjalo. I guess one of the Kaizer Chiefs management ekwenye ama radio stations ukewayisho lonto le. But we show indirect. So we as analysts, we analyze these things here. You can maybe it's one of those problems, you know. So in other words, this is calm. So yabuya manje calm yanhlasela owaniqashanga. It might be that, but then regardless of that, I mean I'm positive, you know, like towards Hugo Bros and the team. I still support the team. I don't have a problem with that, you know. But then it's one of those things manje ezenza ukuthi kube khona ukhilisana between the Hugo Bros and anytime isizinto eKaizer Chiefs you can feel that anger, you know, towards Hugo Bros. Sample Sithoko nawe Phungane konke yasho omunye umlandeli weChiefs onokuza la studio usikelela ama high ethi
uHelman Mkhelele as a former Pirates player une-influence ekutheni kungaselectwa abadlali be-Kaizer Chiefs lapha esquadini ngoba uvulela i-Pirates indlela or ngoba mhlawumbe unama-issues une-agenda ethile ne-Chiefs mhlawumbe ngicabanga ngempela ngenzeka ukuthi uHelman Mkhelele might be the reason why. I don't agree with that. Kungaselecteki. No, I don't agree with that. Because if you look at Chiefs right now in the Pirates in terms of the performance standard, there's a huge difference. Ungabiza uPep Guardiola njengamanje uthi akabukele Chiefs abukele Pirates select abadlali. He would select Pirates players. And Sundowns players. And Sundowns players. But then he would I can't wrong ayenzayo when it comes to selection usual process. There's nothing wrong. But I'm happy ngokubona uKeletso Magaulo wesikhukhuni uyadeserve. Yeah, uyadeserve lapha. Se unama sister amaningi and uyascore. Uyadeserve kakhulu. Yeah, uyadeserve lapha. But mina ngihappy ngalomfana lo Pirates nomTaja. Yeah, he's very good. You know Pirates is one of those teams. If you look at the Pirates, ngiyafisa ukubona training yakhona because badlala with high tempo for 90 minutes. Asimiye ucoach isikhuluma ama players. Into abayenza eground uyayibona istructure sikhona. Umdlalo ufuna ukuyiveza. There is a healthy competition. There is a competition. There is a healthy competition. Umdlalo ongenayo ufuna ukwenza something. Look at this guy le score long range. He's very young. He's 19 years or something. Dancing. Yes. You saw the goal. Yes. In the Begyon. With Sundowns. Against Sundowns. He scored against Sundowns. Goalkeeper Sundowns wama wayibuka kanje. Yeah. Ngicela usela waphuza amanzi. Thatha amanzi. Sikhuluma ngoRonwen la. Roman Williams. Roman Williams is one of the best goalkeepers in the world. Yes. Were nominated. Yakhumbula? Yes. Ku world stage. Yes. So sikhuluma ngalo goalkeeper. Wadlwela ntwana. Emidlalo ntwana ungabuka ngathi yabo ke manje iPirates ke le. Ngabona uSipho Mbula ayibeliever. Wavelo. So angizama ukusho lana. Unbelievable. So angizama ukusho ukuthi there is a huge difference between Kaizer Chiefs ne Pirates. So Mr. Mahai angidisi but you're wrong on that one. I won't lie to you. You're wrong. I cannot even debate that because if let's look at the facts. Let's look at let's go on paper. If you look at indlela edlala ngayo Pirates. Khona into abafuna ukuyenza. Every game abakuyona they want to win. If you look at the Chiefs there's no consistency. We win this game, we lose that one, we draw that one. So we still trying to find our feet. But the Pirates, they are sure. Yeah, but then sure. You came next game abayidlalayo, that's all. Baba confidence benza kahle. Ingakho manje bedlala kuma sold out stadiums. That is why. I phela ama sold out stadiums ngeke compete ne Chiefs lapho. Mana iPirates ishama sold out man. Ngiyazi yabo ifinal ye Canning nakhona. Izoba sold out. iBay be sold out. Idlani Arrows bengathi derby le game ngendlela bemnandi kakhulu. iChiefs win one game. iChiefs win one game be sold out wonke ama stadiums. Funa uthini? Chiefs ziyafana ke wena. Chiefs is the best team in the world. Siyakwazi lonke lo. Al Ahly ne Chiefs abawin game eyodwa and then bagcwalisa stadium. Phela ama team amakhulu lawo. Singa mention into eningi kakhulu. But la ngifuna yakhona. Ngifuna yala. Manje Pirates nje maseyidlala kanje niyibona. Let's look at the coach again. Coach wona le Pirates. Asimvume. Asimnikeze flowers zakhe. Uyakwazi ukushintsha igame. Njalo mombuka ngizokwenza isibonelo njengamanje. Ubuyisa uRele. Mbona uRele? Ubuyile wenzeni first game yakhe for few minutes washaya assist. Uyalibona ibhola likhona. So manje le competition yakwaPirates yenzeka. Coach wona uPmaswanganya ukhona Maswanganya. Uyayifeel competition la. Yazi ngihlale ngibatshela abantu ukuthi you can never write off uTito. You can't. But you can never write uzokumangaza but ngeke write off any player kuPirates njalo right now. Hayi kanjani. Awukwazi. I-influence sowabi so coach. Coach wakho uyakwazi u-read game asimvume. Uncikaze belinikeze ithuba. Wafail. Khuluma ngocoach okhona mina head coach on Pirates. Angikhulumi ngoncikazi. Manje uzathi le coach wePirates. Mina ngiyamnika uthini wena? Okay, if ngathi akusasa sayivali league mhlambe kushalama games awu4 sayivali league. Bungayinika bani? iSundowns anga. Kanjani? Udlala bani Sundowns? Oh, ucoach Sundowns uKhadoso lo struggle shy. Wow. Kodwa you can't be saying and be bold about uKhadoso uthi uyastruggleisha. Lately ubengekho na number 1 kukhona osikhukhune namanye ama team lapha phezulu ne Chiefs including usehambile wabadlula wazabuyela phezulu ustruggleisha kanjani lo phezulu nje kamanje Sundowns? How can you write off that person? Umuntu ophezulu ithi mephezulu okade ngekho phezulu ngcono sithi ube phezulu phela besilidwa isikhukhune konke lokho. Ngathi isikhukhune mina indaba yasa ngiyibona umlilo amaphepha it's fine like
hayi naku nawe kade ukhona esiqongweni ngiyalapho mina isikhukhune iconsistency ayikho iChiefs ngikhulumile ngayo nama problems wayo there's no consistency iSundowns supposed to be number 1 every season. They've got all the money, they've got all the players, but they don't have a coach. If you look at the Sundowns indlela edlala ngayo, you see those guys. iSundowns ka Rulani Mugweni, iSundowns ka Manqoma Mqithi, iSundowns ka Kadoso. There is a huge difference when it comes to the winning mentality, the motivation, the structure. They don't have a coach. Ubani sisileague last season. Kadoso ngenhlanhla ufike nini? Ngenhlanhla. Uthethe ngenhlanhla because benga compete namuntu. Manje. Ubani Kadoso? Njamanje akuyona njengamanje. Uku number 1. Ngenhlanhla number 1 wakhe abantu beSundowns ama-fans wakhona they are not convinced. If you ngizokwenza ukuthatha le player yodwa nje ngibonise something. If you look at uMugwena for example, Mugwena if you compare ama shot on targets kaMugwena which is ama shooting range wakhe kaMugwena ne impact yakhe under uRulani and the impact yakhe under uKadoso udropile. Sometimes isibonelo igame ebedlala nePirates. Mugwena was a defensive midfielder. Kahle way backline. Yebo ngisho bedlala very deep. That's not Mugwena's ball. That's not Sundowns ball. iSundowns it attacks. uKadoso focus uKadoso uyahluleka iSundowns. I won't lie to you. Akekho umlandeli weSundowns njengamanje ongaba on a confidence 100% as they used to. Yebo ngisho because there is a lack of everything with Sundowns. If you look at Alendo udlala deep. Udlala eduze kaMugwena. Mugwena udlala deep naye. So it's hard for them to shoot. Yebo ngisho it's hard for Sundowns to produce ama goals la bekade wa produce. Njengamanje Sundowns uyithola wina ngo 1-0. Into engajwayelekile. Ayijwayelekile kubona. Ngiunderstand umuntu mesithi Sundowns is still number 1 and whatsoever. I get that. But what I'm trying to say is that Sundowns has dropped their standard. Yazi khona into engayikhuluma la ngicabanga ukuthi kwakunoma high la e-studio. Ngangikhuluma naye ukuthi ayikho into engifisa ukuyibona njengokubona the big 3 in South Africa. Sundowns Chiefs Pirates zithi kanje. Exactly what is happening now. But it's based on form. Bathi abantu ngeke iziyenzeke leyo nto. Kwenzakalani manje? Kwenzakalani but uyabona manje league iyona league ke lene sifuna ukuyibona ke manje. But the thing is man. 2, 3. Yes, I get that. But the thing is when it comes to mentality there's a difference in mentality. iPirates they've got a strong mentality. Physically bamnandi. Itempo yabo imnandi. So muzodlala nabo ubane stress ubane wara ulali. Yeah. As a coach. Muzodlala neChiefs you don't mind, you can sleep and then we'll sit ama tactics uyabona kusasa what kusasa as a coach. Okay, no, it's fine, ngizobavala kanje. Mozodlala neSundowns, oh okay, no, it's fine, ngiyazi ngizobamba kuphi. So iSundowns nayo predictable, yabo ngisho Sundowns kaKadoso is way too predictable. So iPirates is not predictable. Coach Orlando Pirates yakwazi ishintsha game. Coach Orlando Pirates uyayiphila game. Call players Orlando Pirates, they are highly motivated. Players Orlando Pirates they understand ukuthi there is a competition. Akekho umuntu kwiPorlando Pirates o kwiplayer njengamanje ngaphakama athi mina kusasa ngiyazi ngiyadlala ngiyathatha jersey ngiyadlala. Wonke umuntu uya fighter for jersey and you can see it from the players. Everybody wanna win. It's just that kukhona into encane nje Orlando Pirates ukuzibuka. For example, I watched their game against the Sundowns and ukhona umdlali ongapick up but baqhubeka umdlali this guy ujala udlala 3 then I cross 11 Hoto has dropped. If you look at ama crosses ga Hoto, they're so poor, very very poor. So khona indaba ke manje khona khona ndaba but inkinga bamthanda Hoto kakhulu kwiPirates. Yeah, bamthanda. Kodwa manje njengoba usho ukuthi iPirates ngeke ukuthi kule game uzodlala competition is very high. So they need to sort out those small problems. After that iPirates imnandi urele ubuyile njengamanje. And another thing that I want to touch on when it comes to Orlando Pirates, bamuJobosona ayeke ba selfish, ngiyaxolisa ngiyamhlonipha kakhulu. Nikeza abafana ijezi manje. There's a police, there's rally, there's nomtejana. So abafana bayabona bayathembisa ibhola bayalazi. Vele obvious akekho umunye umuntu ongazadlala njengoJobosona. Yeah. Yebo ngisho. But if ubuka labafana they are highly talented. So ungazushone baba ungabanikeza ngabafana ujezi number 10. Nikeza abafana ujezi number 10. Urele uyadeserve le jezi. Khohlwa indaba amasongane. Yebo. I'm talking about urele uyadeserve ijezi. Nika umfana ijezi. Nanku apolice. Police changes the game all the times. It's hard to substitute the guy. Buye ngithatha apolice ngimse squadini. Esquadini sithole into kade sidinga. Kade sidinga number 10. Not number 10 as in terms of position, number 10 when it comes to G's. Simtholile. Ubani? A police. That's the best player that we wanted. Mfana uyahlaba, mfana uyahlaba, mfana uyahlaba, mfana uyahlikisa. So, go group B.
Yes. Oh, looking at Group B, there AFCON. is the AFCON, yes. Yes. Kune Angola, kune Egypt, kune Zim, then there is South Africa. It's in it. Mina South Africa ngibona senza kahle kakhulu because the only threat esinayo Egypt. Uyakhumbula Egypt inabadlali abafana noMamush udlalela iManchester City. Coach Zimbabwe. Uyakhumbula Zimbabwe utholiswe kanzima kanjani? Ngifuna uzala kuqala. Yeah. Mamush udlalela iManchester City. He's very good. He can play as number 9. He can play as a winger, which is 11. He can play on the right. Remember Pep Guardiola keep on converting players. He's the only coach who can do that around the world. Mamush udlala ama-position more than 3 manje. Germany bedlala i-position eyodwa. But njengamanje udlala because that's Pep Guardiola. So bana lo mdlalo lo babe no Mo Salah. Mo Salah udlala Liverpool. Mo Salah has won a lot of trophies. Siyamazi. But he's one of the best players in Africa. Yeah. For many years. Winile EPL go 2 as far as I'm concerned. We winile Champions League. Beno club kwaleso sikhathi. By winile club kai 2019 2020. By winile ku slot last year which is 2023 2024. 2024, yes. Yes. By we win it 2 times. We win the Champions League ngo 2021 lapho. We win the Champions League. So we win the Club World Cup. So we are talking about a world class player. Mo Salah nabanye abadlali. That's the only threat ngibona Egypt. So I game Egypt in South Africa is going to be tight, but obviously we are very humble. We've got good players. Yeah. We're going to win the game. Yeah. Trust me. Then we've got Sabanoka out ngo lodge ngale goal la lodge. It was 2022. 2022 something like that. But then AFCON. And if uyakhumbula ngalezo sikhathi wonke umuntu wemdawuthi lodge kwabizo lodge. Solve i-problem lodge. Exactly. Kamina ngiyafisa badle kumbona uLodge kuAFCON na kuWorld Cup. Ngiyafisa ngiyahalela nje. Yeah, sonke siyafisa but asingafaki pressure coach. No, yeah, I don't want that. True. Yeah. So kwamukela lo asiphakela kona nje, so kwamukela kona njengesizwe. So manje siphinde sibuke iSouth Africa iZimbabwe. Zimbabwe ba obsessed kakhulu ngeSouth Africa. It's all about blocking us from being successful. Otherwise ayikho into abanayo. Nigeria. Ngifuna uqala eZimbabwe kuqala. Zimbabwe obsessed nje not otherwise tactically simnandi kakhulu. We've got young players. They are still playing with Musona. How old is that guy? They are playing Ukama Billiard. Is he still playing? 0 shot on target la Billiard, yes. 0 shot on target la Mapita. Musona 0 shot on target. You still playing about that. So into abayifunayo basama backline afana uGadebe. Enkulu uGadebe lo dlalela iKaizer Chiefs. Yes. So you still have those kind of players. So you can see that labantu laba bayo add njama numbers. So AFCON number 1 number 2 isiphume sekuma kula 16 ithina Egypt. Angola ngifuna ukukhuluma ngayo. So nje nokhuluma yabo nje imsinani. But Pungani looking at iZimbabwe iqualify kanjani mhlambe to have maybe to do a kind of a research because mobuka ibhola abadlale against South Africa ku club qualifiers it was very poor. Bafike kanjani kuAFCON? Indlela abafike ngayo eZimbabwe AFCON igroup yabo beqhathwe nayo it was very weak. So that's how they indlela yona ndlela abafike ngayo le. Otherwise ayekho umdlali noma ama goals amaningi abawaproduceile kujourney yabo towards iAFCON. Ayekho into engako singayikhuluma ngeZimbabwe. Yebo even Egypt struggleshile kakhulu Egypt but yagcina ifikile. If you look at South Africa we had a lot. Besitshela nje ngekhasi la banana. Asibuke ikhalingi. Kunenye futhi esazayo. Yazi la kubhola likumnandi. Uthi usamangazwe lokho qhamuke lokho. Alizokumangaza. Uthi usamangazwe international qhamuke lokho. Uthi usamangazwe lokho qhamuke lokho. Izolo ngijabulisa ukuthi okay so za kukhalingi iFrance iqualify iWorld Cup. Yeah, so it's on paper. Scored 2 goals. Yeah. Oh, Luka Modric. Yeah. That's one play. Yeah, iqualify Germany iqualify futhi nayo. Yeah, ilezo nje Italy fanele ishaye uHaaland ngoma goals awu 10 goals. 10 next up. 10. Yeah. Ayingeke impossible. Yeah, it's impossible. Because I'm saying this simply because if you look at the history Italy idlala ngama strikers, idlala ngama midfielders ne backline. So if you remember ngo 26 they won a World Cup. There was a player called my best players in Italy. Who's that? Well, yeah, there was Rossi, not De Rossi. They used to they produced a lot of long ranges in order for them to win a World Cup. That was 2006 lapho nje. So if you look at Italy bayigcinile la culture yabo badlala kanjalo. So manje more expectable ukuthi bascore 10 goals that's impossible because I don't remember they don't produce a lot of strikers, you know. And then we no way you've got Haaland. Haaland is on form. Haaland wenza history. Thathe no way. Why let a World Cup? World Cup. That's huge.
you know, because abadlali abaziwayo ku Norway uHaaland uOdegaard kube ngilomdlali lo dlalela iMan City udlala kwa right sometimes ku left kuPep Guardiola ngeke wazi umdlalo udlala kuphi ngikhohle igama lakhe but nje abana abadlali abaziwayo ku Norway lapho yebo so the hence we always say uHaaland uyithathe iNorway welethe World Cup because if you look uHaaland scored more than 14 goals ku-Man City or Norway kuma qualifications and as far as I'm concerned uHaaland he's the highest scorer kuma qualifications at World Cup so that's history, you know. That's what I like about football. Yeah, but sure. Yeah, so nje. Izoba mnandi. Yeah, izoba mnandi. Moving on to Ikaling. It's Pirates against Marumo. Easy. Yes. So masibheka kuma previous games wabo 11 mhlawumbe sesi 11. iPirates win 6 wins, iMarumo ina 3 and 2 draws. iMarumo sisho iMarumo lebidlala neArrows leshisayo kaManqoba Mnqithi. Bawina kuma penalties. Yazi why? iMarumo no goalkeeper who is very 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 good. That is Washington Arrows. Ama penalties uyawavimba behind abokudlala. Ukhumbula mdala la muntu ne? Yamdala. I think he's 40. Yeah. 40 yeah. Yeah, lapho. Yeah, wina go 4-2, 4-3. Ma penalties. Yeah. Against the Arrows. Yeah. So uthini wakumbona? iPirates ifanele igame iqede ngo90 minutes noma benze shows bayala ukuthi asiki ma penalties. Yes uSiphocheni wavimba ma penalties. Kodwa hayi bheka Washington Arubi. Khohla indaba ma penalties. Very dangerous when it comes to penalties. Khohla indaba ma penalty manje. Ukho iPirates ngicanga ukuthi ufundile indaba ma penalty. Kodwa ngifuna siqale sibheke la. iPirates before reach final ibidlala neBay. neBay eMabhida. iBay ikhiphe iPirates kunyaka odlula khumbula. iPirates ishaya iBay nga 1-0 igame kade shisa. iBay kade fikile iPirates kade dlala. That was not a convincing scoreline. 1-0. Not convincing scoreline, but if you look at the game, coach Olano Pirates tactical umnandi uyayazi into ayenzayo. Yeah, but if you look at the changes as well, they deserve you win a game. Now they go iMarumo idlale ne Golden Arrows, right? Ishaya Golden Arrows ma penalty. Kan bebadlala futhi previously I think before beze yeah ngathi badlala ama penalty yes ngiyabona so okwami ukuthi I just want to give Manqoba Mnqithi his flowers as well. He's doing a great job. Yeah. Manqoba Mnqithi hayi baba yes take them my brother. Yeah. He's doing a very good job. And ngixolisa ukuphula uBhungane. Yazi ukuthi kuma top goal scorers esinayo njengamanje ku Bethe Premiership Arrows is leading. You see? 4. That's something. Followed that's by Durban City ne TS Galaxy. TS Galaxy I think kuno Puso Titsejane, Umlungisi Mbunjane no I forgot this other player uTubani. And then Durban City futhi awu 3 but a team enama top goal scorers amaningi awu 4 njengamanje iArrows. Not even Pirates, not even Chiefs, not even Sundowns, not even Sekhukhune. Umuntu ne top goal scorer njengamanje maphambili uDion we Dogs. Junior. Yes, followed by Ukhro. Sithi abadlali beArrows balandelana. No, abalandelani. Ibona abaningi ama top goal scorers amaningi ba dominateile. Yeah, about 4. Like if ever sikhuluma ngama goal scorers, if ever abadlala abana ama goals like let I show usitho usho ukuthi uthola ukuthi umdlalo na 3 goals, umna 4 goals, umna 5 goals. So if you compare them with other teams, mase mhlawumbe uyabheka ko Chiefs akekho lapho. I think 1 ku Chiefs. Ayidaba mention Chiefs. Yeah. I think we 1 ku Chiefs. We get the Chiefs. Akithi uthe wena iChiefs is the biggest team in Africa. Yeah, it's the biggest team. Plus yekukhuluma ngeteam enkulu. Yabanje manje siyathuthwa sikhuluma ngeChiefs. Yonke ye revolve around Chiefs. Phela ngeke siyokhuluma ngeteam enkulu eAfrica. Guess siyokhuluma ngebhola which is Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs is football. It's fine. Asibuyele la. It's okay. Asibuyele la kuManqoba Mnqithi. Yes. uManqoba Mnqithi Buffett is doing a great job there. Yeah. Can play producer on the right hand side which is Mbiza Ndlovu. Ngibona she's Squish. Number 8. Mark my words. Maybe mhlawumbe next season. Mina ngipredicted. Yeah. Ngipredicted. God is a bonny. No, ngipredicted uNdlovu. Yeah. Kufana nikugcine lokho. Njengamanje Thembazwane is 36 years. They need a replacement. Iphi replacement? Isethekwini. Hayi mfana wazibhola lo. Uyahamba. But the problem esinayo manje. But into engamvimba ukuthi agcine ngafika ngaSundowns is the relationship uMamando anayo no Dr. Ivan Khoza. They've got a very good relationship. So manje ngagcina mhlambe phela kwePirates. Asifuni ke kusasa because of that. Senifika la senithi wena noma high senithi samfona uNdlovu.
asangamthola gijima qala iPirates ayomfuna. Samfuna uNdlovu gijima qala iPirates athi sifuna uNdlovu. Yagijima qala iPirates ayomfuna. Asikufuni ke lokho. Okay, mina manje nokuyenza yazi mina ngumuntu wama facts. Mina ngumuntu wama facts when it comes to football. Yeah. Right? I don't like to speculate. So let's go to facts. Asikhulume ngwa police. A police uyifuna iKaizer Chiefs ngo16 million. Ngizokuphinda lokho for 2 seasons. Baloko beyinyose imali simfuna. Manje wayengamtholanga. Yanqaba usidayisela yena police. Lamazo ngakhuluma besho ekade show iagent ka police. Ethi Chiefs yayifuna police ngemali enkulu. Ayizange imthole but iPirates yamthola police ngemali encane. I-team oyedlalela police which is sonke sayazi yayingafuna ukudayisela iChiefs. So it's lento ine Chiefs ephakathi. It has nothing to do with imali nani. Ngiyazi abantu abaningi banani. No, abantu abaningi ngiyazi lapho mina. Abantu abaningi banalento ukuthi iKaizer Chiefs doesn't want to pay. No, there's nothing like that. We don't mind paying because Tina ngisho sayina trophy. We make a lot of money Tina. As Chiefs, revenues and otherwise. Remember ngo2019 iJazz leKaizer Chiefs was voted the best in the world. Kodwa asidlule lapho. Akusenanze egluye lo. La ngizakhona. Why sathe ngako Chicken City? No, la ngizakhona isizathu engicabanga ukuthi apolice simvimbile ukuthi anga agcine ngajoin iChiefs. I think i relationship ukhoza anayo with amanye amaqembu. Ukhoza unamandla kakhulu bafethu ngeke sikuvimbe lokho, yabo. So mina engicabanga ngayo lokho. Yabo, so unamandla kakhulu and uyakwazi uyithola into ayifunayo kwi-league. Okay, ngisikhathafula kaso. But asikhulume lento ibe wide. Somehow abanye abantu bafila ukuthi it is not fair for other teams ukhoza usebenzisa lamandla ngoba uyophethe iPSL while ene team food. So abanye bafila ukuthi it's not fair. Ama contracts kumele ngabawa secure nabanye abadlali abakwazi ukwa secure because of ukhoza indlela aoperate ngayo. Do you think generally it is fair or not? Mina ngicabanga ukuthi okokuqala ngiyacabanga ukuthi okay mawuzothenga umdlali I don't have facts ngiyacabanga nje mawuzothenga umdlali ethi ngiyadeclare ku chairman we PSL ukuthi okay ngifuna ukuthenga lo mdlali ngemali enga then uyakwazi ukubona ukuthi okay wena lo mdlali ufuna umthenga ngo14 million. So if ugood lo mdlali uyakwazi yena umnegotiate ngemali engcono kunawo. So une advantage. So I think more than anything ukhoza une advantage ya yonke into because yonke into ifikela kuyena, yonke into iqala kuyena, yonke into igcina kuyena. So lanto imnikeza advantage. Ngizokwenza lo mzekelo nje makade ngimentionile ngathi unobudlelwane obukhulu no Mamanto and lo mdlali udeserve yakhe Sundowns, yabo, but uzoenda apha eSiya kwiPirates because of that. So I point la ngikhona if you look at the position ka Mamanto has been the CEO of PSL, acting CEO of PSL for how many years? More than 10 years, right? So if uyazibuka zonke lezi zinto lezi questionable, yebo ngisho. And angazi lo baba uthiwa Patrick Didier lo wasela impompo. CDL. We Black Leopards. So ukuthi ngilibize kahle igama lakhe. Lo baba kade evoice frustration yakhe towards Ivan Khoza. Uyaqhubeka na last week ukuphindile futhi uyaqhubeka washo ukuthi yena Ivan Khoza akekho umuntu onamandla Paulini ngaphezulu kwa Ivan Khoza unamandla angaphezulu kwa Cyril Ramaphosa. So if uyayibuka lento isho likhulu usho kanjalo into ayishilo iphuma kuyena uthi namandla more than uCyril Ramaphosa. So nathi masiyibuka la ezantsi uyabona ukuthi mhlawumbe yabo mhlawumbe if bekungenzeka baba Ivan Khoza khona abantu abafana noLucas Radebe, khona abantu abafana noMark Fish nabanye abantu which are idling to take over South African football. I'm not talking about PSL kuphela, ngikhuluma nangoSafa, Danny Jordan, nikezana abafana barani iSafa barani PSL qhubeke kunempilo. Abantu abanamaqembu abahamba urana amaqembu wabo qhubeke nempilo so that ingaziba khona lento wazibiza ngesilungu conflict of interest, yebo ngisho, so that yonke into iqhubeke. So I think ukuba khona baba Ivan Khoza has done a lot for South African football. For example if you look at lonyaka ilokuzana iPSL yenze ilokuzana iprofit ka 1.9 billion. That's a lot of money. Yebo ngisho, through ama sponsors or attract some sponsors na yonke lento. If uyakhumbula iMotsepe Foundation was khona ukuze igcine isponsorship Motsepe. It was a phone call from Babu Khoza to say, Motsepe, we don't have sponsors, can you sponsor this? And it happened. So he has done a lot. Yebo ngisho,
for the South African football. So I'm not trying to be negative towards leadership yakhe, but mhlambe khona ongenziwa khona ukuze izinto ziqhubekele phambili zibe ngcono ne future be bright so kuma controversy. Yeah, so going back to indaba ye Carling asikwazi ukuthi ngoba iyona njenga manje sibheke kuyona futhi sematheni and iMarumo nePirates iMarumo ike yakhipha iPirates kwiCup iNedbank Cup kuma penalties 6-5 kwakhosha bani ngaleso sikhathi I think it was 2022 kwakhosha bani ngaleso sikhathi khona bani manje Nagia Jose Riviero Nagia ngitshelile ke Islam wado now yaqhelaza ke lempahla lalela ke la yabona njenga manje shintshile izinto lapha khona umunye driver lapha yeah lendoda le imoto ishonsa ngala yes it was Riviero that time ngicela ukubuza something wagcina nini final ewina ngo 3-0 amagoli amaningi wayigcina nini la South Africa dala uni MTN angile coach uni MTN iskobe ubani bidlala ne kangathi semi final mina noma i-quarter final uyawazi lo mangithi haku final tshela mina yeah ayekho umuntu oyemazi uMuremi ngaleyo ndlela ngiyangithola ayekho umuntu oyemazi uNomtatshela angithi ayekho umuntu oyemazi lo mfana lo esikole lo Ngleja against Sundowns dancing so if ubukala abadlali abancane uyabathemba kwayiba yabona kunokwayiba kufanele athola igame time umfana right kube khona nomfana osistriker lo yana Mbuthuma yes so if you look at the Pirates ukhona abadlali kade sibazi khona abadlali abakhona laba ngikhuluma ngabo manje ukhona abadlali esibazi afana noMabaso abafana no Lokuzana no Tito nobani awusababoni ngaloyo ndlela kodwa bakhona baya-idlisha which means i-competition yaka-Pirates iyakhula yazi khona owathi yazi Pirates la badlali osukubabona lapha kuma stands yazi bangakhanda i-team enzima engabhubhisa abantu Pirates njengamanje yeka la bahlala ebenchini uyeke laba badlalayo manje phakathi khona la bahlala lapho Makhawula obandile Shando yazi mina ngine-picture ngaphuma i-team lapho ngine-picture ye-game iqala manje ye-final ye-Carling ngiyayibona igame siqala ithi game iqala ino 5 minutes ngibona itempo ye-game ngizibonela igoli lali yangena abantu bayakhala bathi ayisazobuya iMarumo ungene lesibini bakhala abantu besazobuya iMarumo ungene lesithathu bakhalisa ukuthi iMarumo wakwayibona i-final ka 5 something niyobona okay la mazeni wayizwayo ke babukeli aphuma kumlandeli weKaizer Chiefs hayi kumnandi kuba ibhakani no mina kumnandi mabhakani ngoba ibhakani niyajabula yazi no mina bafethu ngiyithandela ibhola ngibuka ibhola ngianalyze ibhola angena lo muntu angikho bias into mayi right mina bowling right mayinhle because ukudominate kololo Pirates kusho ukuthi i-national team future yakhona ibright yabona ukudominate kwa Sundowns national team ibright that is why isikhathi esiningi if you hear my views every time when I strongly talk about the coaches and how the team can improve, you know, because I strongly believe that if our coaches can try and improve the players like every time, then the national team usual process uzobalula ukuthi akwazi build the team. Yeah. Then the next coach ozayo uzobalula again because the young players are coming. That's why ngihappy ngendlela ucoach olana Paris ngayo. Same applies with Kaizer Chiefs, abo Vilakazi, abo Chabalala, abo Mdu, abadlali abancane. Yabona ngisho the future is bright kakhulu. So I'm happy with that. Yeah. So ubuyela kweCarling mina ngakusho iPirates iyayitha iMarumo kodwa kusithi imelula madoda sikasingakusho ukhosha Marumo ugood mncane ugood siyakubona kwenzayo but njengamanje ngibuka indlela angavimba ngayo iPirates angiyiboni yabona ngisho angiyiboni because iPirates high tempo number 1 number 2 players are good another advantage angithi coach the current coach Pirates uAbdeslam Modu ube coach iMarumo right exactly so unayimemo memorandum yabona ngisho so it's high tempo positional shift I understand ucoach Pirates can change the game anytime structure Pirates change ngalo sonke isikhathi if ucoach Pirates attack on the left hand side which is the side of Police then abona ukuthi alisebenzi uchintshela ka right uyayibona ibhola mase shintshela right uyabona ura right yasebenzi ushintshela phakathi endawo if ayisebenzi phana endawo kwenza kama changes and ugcina somangala ukuthi manje iPirates ifuna ukudlala kanjani yamazi Pep Guardiola the best coach in the world that's what he does it at the highest level ucoach Pirates usibonisa le yanto siyibuka phesheya ukuthi ngenzekana la eMzansi itempo ye game yePirates ngize ngisho ngesikhathi ngiyafisa ukubona indlela abatrainer ngayo because itempo yabo is very high 180 kilometers per hour that's their speed they don't lose the ball easily. You know, most of the times, if he has rushes into, end up losing the ball. They don't lose the ball easily. Emuva, you've got Mbogazi ufocusile. Bambiza ngobani?
TLB ifocus eli TLB idlala no lokuza libone CM idlala no bani no CM lebona ke uCM una ngake iminyaka 1920 una ngakumbokazi 1920 trust abadlali abancane Khoswe Pirates Pirates can surprise you, can substitute those guys engikhuluma ngayo yakhuluma umbokazi last game ungena second half or something people bebekhala how umbokazi but into engizama uyisho ukuthi there is a competition there is a structure there is a mentality there there's everything ku Pirates so even if iMarumo Gallants were to win a game, of which that's impossible, even if they were to win a game they would sweat. Mhlambe sesiya ngase kuyivaleni ayisibheke kakhulu mhlambe iChiefs sibheke neSundowns njenga namateam asasele kulemidlalo yaseAfrica ukuthi sibona mhlambe benza kanjani bangahamba bazibafike kuma final. Mina ngakusho iSundowns ine winning mentality number 1 bane experience yaseAfrica, so they've got a potential ukuthi bangahamba bafike phambili. And uKhadoso when it comes to African continent kuningi asewenzile yabo, but the question that I have now Sundowns nje sibuka as a team ngifila sengathi drophile ku standard sayo. This is not the normal or the usual Sundowns siyaziyo, so there are a lot of changes. So my question now ngizibuza ukuthi are these changes gonna help them going forward, or are these changes gonna hinder them, which is babuyisele moves. So ngifila sengathi somehow bangagcina bengasirichanga nje stage lesi bekade bephele kuso, which is the finals. Kaizer Chiefs if yakhumula 2021 yagcina seyiku final le CAF. No one expected that, no one saw that. If you can try and recall, we didn't have the best players, but we had the normal players. So Kaizer Chiefs angithi yazi ukuthi ama underdogs yakho umuntu oyibhekile njengamanje, they're building something of which I cannot explain at the moment. Every day I'm trying to look at it ukuthi yini lesamo uyibuild la with those two guys which are caretakers at the moment. So Kaizer Chiefs can do well because for example into engiyinoticile Kaizer Chiefs is that bana into ukuthi okay njengamanje sidlala away and home. Away, make sure that you don't concede a goal, and then at home, make sure that you score a lot of goals. So if they can continue with that kind of mentality, maybe it can help them. Yeah, because remember, Kaizer Chiefs is a funu taller, it's a funu taller confidence at back as a team. Yeah, but then so it's suddenly under. So in order for them to get a confidence at back, abanga concede. Yeah, but then because ngizule not to kuma le khale sithi umfana lo goalkeeper wethu Peterson deserve ukubizwa squadini. So it's one of those things ngisho ngithi no, don't put pressure on these guys, you know, just let them be who they are right now, you know, let's support them. And yeah, Kaizer Chiefs uzobuya ngiyibona isezinto ezi-right, but we need a lot of patience from Kaizer Chiefs. Ungakhohlwa ukuthi omunye udlala iCAF Confed, omunye udlala Champions League, yadlala asikho lapho. Ungakhohlwa ukutshela ukuthi omunye CAF Confed, omunye CAF Champions League. Ama levels. Okay, but ama levels. But lama levels la ngicaka khona ukuthi Pirates ayidlali lutho. Ngizoke Pirates mina angazi lutho ngePirates. Bengisho nje ukuthi bangadideka abantu kune CAF Confed, kune CAF Champions League. Ngisho ukuthi balodlalani. So no, it's okay. It's fine. Yeah. So your player of the season so far? My player of the season so far. Hey. Police Mbule. Between the two. Yeah, so I'd give it to Police. Because if you look at Mbule is master chef ngempela well cook, but Police umphathi yonke lento. If you look at the national team, Police is one of the best players that we have right now. As in ngishilo ngathi influence yakhe na kwiPirates futhi yayibona ukuthi ngisho coach wePirates edlalisa abafana abancane. Police is inclusive, we included lo team leyo edlalisa abafana laba sibaziyo usikhona Police. So we center stage yabafana, we center stage na kwiPirates. So right now if you were to give it right now, I'd give it to Police. Yeah, coach of the season mhlambe kisela nje ukuthi I ngiyazi ukuthi uzothini. Okay isho mina ngimuntu othanda ibhola yabo, so based on ibhola nendlela obvious Khadoso ubani uyambulala ke manje ubhukana ubani Coach Orlando Pirates, like to be fair guys, let's just give that guy. Yeah, he's at the moment he's doing very well, and he's determined to take them to the great heights. So I do think he deserve it. Goalkeeper of the season, it's very tight because you look at the clean sheets, you look at everything. Yeah, China is doing very well.
Peterson, which is Ntshebe. is doing Yeah. very well. Ulogozana, obvious, Ronnie Williams, yeah. is doing very well. So, Wazi ukumshiya. so we've got a competition. Yeah. Defender Defender of the season, TLP. TLP. Yeah, but then manje khona abantu abangamnotice Kaizer Chiefs. McCarthy is doing very well. Yeah. Because McCarthy can play with Miguel, McCarthy can play with Konika, so he's very flexible and Very well, there's a lot of brilliance from that guy. And I was listening to interview Babawak, which is Fabian McCarthy, the legend of Kaizer Chiefs, the big team in the world. So you can see that there's a lot of used to what do you mean? Percent. There's no way, no ways. So if you look at the relationship nayo no baba wakhe, there's a lot of mentorship that is happening. And khona umfana okhona omncane naye under 15 13 Kaizer Chiefs okaMcCarthy naye. Yeah. So bayaliphila ibhola lapha and yeah umfana McCarthy lo khona uChiefs namanje yeah naye. Into endlisa ayilokwenza isimifa. No, Zitsibifa. no, that's a good thing. That's a good thing because if you look at Barcelona right now, khona indodana kaRonaldinho lapha. Ndodana kaMessi is going to Barcelona very soon because Messi apparently he wanna go back to Spain. Yebo ayohlala khona because impilo yakhe seSpain. So obviously amadodana wakhe azodlalela ini njengama Inter Miami azodlalela eBarcelona. So it's part of football. Njengamanje uDiego Simeone kwi-Atletico Madrid, the coach of Atletico Madrid, the Argentinian. Unyana indodana yakhe idlalela iAtletico Madrid izosign contract manje the 3 contract baba wakhe uzo extend naye, so it's part and parcel of football. Yeah. You know, so Right. Bongane mfethu. Yabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Kunjalo. So nje it's calling it AFCON, it's World Cup. Kuningi. So abanye ke bayaphikisana ke bathi hayi iMarumo inzima kakhulu. iMarumo iPirates inzima kakhulu. So asazi kahle ukuthi ubani ozasala eCalling. Kuthini ukubona kwakho lapha emakhaya? Kuthini ukuphawula kwakho? Yes. Ungakhohlwa. iMarumo ino goalkeeper Washington Arubi. Yes. And uzama well. ngayo yonke indlela simone edlala national Yeah. team yakhe. Uyakwazi ukuvimba, uyawenza umsebenzi wakhe, akuphikisa ukuthi usipho chain naye futhi yiso leso. Yes. Kodwa ke asazi mhla ka 6 uyangqongqoza semnyango 6 December zinjalo ziphekiwe ke kuyiCalling knockout. Esivala kanjalo ke namhlanje ke la ohlelweni lwethu lezemidlalo iDurban Network Sports Avenue. Mina ke igama lami nguSithokoziso wakantshangase, the first lady of sports khona Khosi. kwiDurban Network. Wena lapha emakhaya cela usilandele lapha kuma socials wethu. Yes. It is iDurban Network ku Facebook, ku YouTube kanjalo futhi Absolutely. na ku TikTok. So bonana futhi kokuzayo. Bye. sure guys. Hammer,